Nizozisho nje amagama ney'bongo bese niyasho ukuthi niqhamuka kuphi bese niyachaza nje ukuthi experience yenu nihamba ne-India bekunjani, uhambo lwenu belunjani, experience yenu iyo. Sanibona, igama lami uLangelihle Mthethwa, qhamuka eKC Richards Bay. Uhambo lethu ole-India kube uhambo olude olumnandi kakhulu, sifikile sadlala kakhulu, bekumnandi, safunda nezinto ebesingazazi, ama-rules abemaningi kodwa khona sikwazile uku-adaptha kwezinye izinto, sadlala kwabamnandi, sabuya ne-bronze, sibuye nayo esijabulise kakhulu. Ngiyabonga. Sanibona, igama lami nguNhlalwenhle Ngakhoza Isibongo, ucaptain wama-males Coco Team South Africa. Ngiphuma eRichards Bay endaweni yasenseleni. Bekumnandi kakhulu eIndia. Bekumnandi kakhulu, even though sibe nama challenges akhona in terms of i-weather yakhona iyabanda ifana la, and bekuyi-winter khona, and sidlalile and we got position 3, of which it's a good thing for South Africa since it was our first international tournament. Hoping ukuthi the next World Cup sizokwenza kahle, sikwazi ukuthi sibuye nayo i-cup because so bese sina experience and maningi ama-rules abeka khona laphana okumele siwashintshe in a space of 3 days, but sikwazile uku-adaptha. Sithemba ukuthi futhi ngoba sibuyile eSouth Africa sizobuya simisele sijime ukuze nama-games alandelayo kungaseyona i-World Cup kuphela, khona amanye ama-games asazodlala, kunama-series asazoba khona, kusazoba nama-World Championships azoba khona in 2 years time from now. Hoping ukuthi lapho sizohamba ne-team e-strong ezofika iswinele i-gold medal si-South Africa. Mina bengiqala ukuwela bekumnandi ukugibela ibhanoyi. It's 8 hours from Johannesburg to Dubai, and then 4 hours from Dubai to India. Bekumnandi nje iflight yami yokuqala kusama emhlabeni. Ngiyathemba ukuthi akeli ilanga uphinde ngibuyele futhi kodwa ke mengijime kahle futhi ngayimisela kakhulu. Ngiyabonga. Yebo. Yabandi allocate so. Hayi ukuthi nje siyabonga kakhulu kubazali nasemakhaya ukuthi besupporte, ngoba basupporte kakhulu besenzela ama-passport ukuthi swele in a short period of time. Siyabonga kakhulu nokubomasipala bethu ukusupporta kakhulu. Siyabonga. Mina ngizothanda ukuqala ngibonga umndeni wami kuqala. They've been very supportive from the first day. Ngibonge bonke abantu abaqhakambisa u-IGs. Siyazi abanye babo abaholi but bayadela isikhathi sabo. Our coaches, coach Umzwakhe uyena wangiqalisa ukhokho ngize ngifika la ngikhona ngidlala kule stage. Ngiyam-acknowledge kakhulu umsebenzi akawenzile. Ngibonge ama-fans afikile njengamanje azos-welcome e-airport. Sibonga kakhulu bafethu isikhathi seni nisidelile neza la. Siyabonga.